Hi there, Sanmonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ngithi halala kuMakhumalo and Macele iyabuya ishow Ezomshado. Lana ungathola ukuthi ungaxhumana kanjani nabo mawunenkinga ephathelene nezothando noma umshado. Ikhona inamba layo SMS ube ingxenye yalolu hlelo. Bona base bethatha udaba lakho bekufunele nosizo bekhulume nawe, kodwa ke kusala kulo ofuna isizo ukuthi ukululeka akutholile uyakusebenzisa noma ubheka isikhathi ukuthi mhlambe ngesinye isikhathi leseluleko uyosebenzisa. Ishow iyabuya ke ikhona futhi ku Showmax abangawubonanga season 1 usukhona ku Showmax. Ngikhohle ukuthi ama-episode awu-10 noma awu-8 kodwa khona la ku Showmax bakhuluma ngezinto ezahlukahlukene eziphathelene nomshado, iy'nkinga zabantu mase bayasiza. Siyawabongela amakhosikazi akamseleku ngokuphinde futhi ethole leli thuba. Bathe ukuze bethole le show bebethola abantu abaningi la ku DM bebabuza ukuthi bona benza kanjani ukuthi behlale isikhathi eside, iy'nkinga bayixazulula kanjani. Kwaba la kuvela khona-ke ishow nombono ukuthi kuphekwe ishow efana nale ezosiza abantu. Okwami-ke ngithi halala, ngizozwa ngani ukuthi-ke sikhulumeni ngawo season 1 ngoba ukhona la ku Showmax. Sengikubonile okunye bengakayiqedi. Okunye-ke ngiyabonga i-support angiqedi, siphinde futhi sibabongise ngaleli thuba. Iyasebenza-ke into yakhona le ebenza ukuthi bona abantu abathole amathuba amaningi kangaka. Ngiyadlala guys, ayibonge ngiyidlalela. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga angiqedi. Bye bye.